ngaphandle kwakho Jesu ngaphandle kwakho Jesu angilutho ayibonge inkosi. Hey bazalwane, ngiyakuthanda ukuhlabelela, yikho nje ukuthi angikwazi, kodwa nje ngenkuzwe khona ukuthi kuyangibusisa kakhulu. Angithathe leli thuba ngibingelela uBhungane, umongameli walesi sifunda. Amen. Ngibingelela ioffice lonke lakhe egameni lika Jesu. Befundisi bonke, abavangeli, abashumayeli kanye namakhosikazi abo ngiyababingelela. Ngibuye ngibingelele ioffice labasha, organizer wabasha nomsizi wakhe, nestaff sabo sonke egameni kaJesu. Ngibingelele no Sunday school, organizer wabo nomsizi wakhe neoffice lakhe lonke egameni kaJesu. Ngibingelele ke nomama uMkhize neoffice lakhe. Oh sorry, umama Bhungane. Siyaqala kona umama Bhungane neoffice lakhe lonke egameni kaJesu. Iliphelsele. Angibingelele ke uDocas wonke omuhle, neinsizwa neintombi no Sunday school egameni kaJesu. Bonke nje abakhona ngiyababingelela egameni kaJesu. Uthi uyakupractice ukubingelela kubuye konakala. Abona nje bengifisa ukubingelela